nje. Ngizwile ke la esikoleni kuthiwa kunama streams awu7 awu8 awu8 asobale yini science Mastard agriculture agriculture, commerce, languages, services, technical, humanities, hospital. Yini? You defender. Yini? You defender. Services. Oh, 8. Awu 8 ne? Ngicela kulama streams awu 8 akhona. Awu 7 futhi. Akizwa ngona la message. Awu 7. Bathe science, commerce, services, languages, agriculture, humanities, technicalities. Technical. If you say it. It's in a state. Mascandis. Okay. Izwile kuthiwa sekuvuliwe ku-apply ngithi? Yes. Cela kulama streams kawu7. Othisha benginikeza ingane nga10 per stream. Ngizozixhasa azizokhokha lutho, ngizoyifanda ngoku-apply lezo. Ten per stream, ne? 10 per stream. Ngizonilekelela. Nezwa. Ngibona othisha bazobona ukuthi sokuvuliwa ngendlela uapply kwimali. Bazongitshela othisha ngenze imfanelo zakhona. Angazi bazokhetha kanjani. Angazi. Bazokhethani? No, ibona bazobona bakhetha kanjani lokho bengithi ngifuna ukusho njengamanje nezo ngifisela ke inhlanhla engathi uNkulunkulu anganibusisa ephase nonke uthi nonke nje banila engathi uNkulunkulu anganibusisa beNkulunkulu othanda mina nobheke mina onguyinisa kuyona yonke into engathi ngangena kimi ninqobe yonke indawo nephase yonke into enifunayo aphase inhliziyo lokho phasile imisebenzi mayizise nga5 ukhetho uthandayo kodwa masekwenzeka njalo usuthi njalo usukuvalela ngaphandle njalo kodwa ngiyasho la ngiyabonga nibahleke neze nikhoba kahle futhi niklini futhi ney'nsizwa ngibonile